ngabe network ngani zakwethu kuphi na kwi-Mother of All Maskandi Festival eThekwini kwelikaBhanana njengamanje nginosikweletu oqeda ukuphuma estage umfana ogila imanga nganyakwethu usizwa kanjani ukuba ingxenye ye-Mother of All Maskandi Festival? Mfowethu angibingelele nje qala ithuba engilitholile ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe ingxenye ye-Mother of All, phinde ngibingelele futhi nabalaleli nababukeli ekhaya. Cha, namhlanje futhi ngijabule ngendlela eyisimanga ngoba ukwazi ukuthi abantu bevote bekufake emcimbini esikhathini samanje, abantu banamaqhawabe kanjalo kodwa bakwazile ukuthi ngalokho abathe banamandla wabo bakwazi ukuthi bangifaka phakathi emcimbini. Ngijabule kakhulu futhi kumnandi ngendlela eyisimanga. Yes, abantu mfowethu uma use stage bayakuthanda ngendlela eyisimangaliso. Awusitshele yiphi le recipe oyisebenzisayo ukuthi bakuthande kangaka abantu? Ngicabanga ukuthi mfowethu into edala ukuthi abantu bagcine bekhona ukungithanda ngalendlela kungokuthi uSikweletu akusena umuntu oxhaphakile ukuqala lokho. Angizenzi into eziningi ngoba kunezinto engiye ngiyibheka ukuthi kufanele ngingabi umuntu omningi kakhulu kubantu ngoba abantu bazogcina bengijwayela. So lelo thuba engilithola kufanele nama ngenze okuhle ebantwini kwenza ukuthi nabo bezobona ukuthi nangu lo muntu esiloko esifisa ukumbona usefikile. But asikhulume ngommusic wakho. Usolid kakhulu, umnandi umculo wakho. Ubambe phi lo shuni? Yini experience lenzeka ube muhle kangaka? Engakusho nje mfowethu ukuthi mina njengosikweletu ngibheka into abantu efika enhlizweni yabo ngoba umculo wami mina ubest 2020 yokuthi umuntu maye ulalela fanele akakwazi ukuthi relate, uyabona. So ngizama ngakho konke uma ngabe ngibhala ingoma ukuthi fanele ayifike enhlizweni yomuntu nanoma umuphi noma ngathi uyamazi uSikweletu noma akamazi akwazi ukuthi mayizwe into ethile kukhulunywe ngestory noma kuxoxa indaba engomeni bese umuntu uyathinteka. Njengamanje mhlawumbe i-album liphumile noma isingle ekhona kwenzakalani kuSikweletu? Ikhona iPhim mfowethu bekade iphumile beyiphume ngomhla ka9 February ekhona khona ingoma ethi into enhle. Lo ngoma sikhuluma nje ngicabanga ukuthi ku960,000 viewers iyoshaya imillion nje kuleli veki leli esizongena kulona izolishaya imillion ngangokuthi abantu bayithandile nje ngibona nje mangiyiperforma ngibuza bafuna into enhle. Mfowethu siyabonga kakhulu. Siyabonga. Mhla kodwa awunikeza abantu nama social handles wakho ukuthi bakuthola kanjani lapha ku social network? Okay, ngiyatholakala lapha ku Facebook ipage lami libhala ukuthi iBorn Free Sikweletu Qhiliza, TikTok Sikweletu Qhiliza, Instagram Sikweletu Qhiliza. Siyabonga Mdungu. Siyabonga.